And you guys, welcome back to my channel. Welcome back to Mkosi Nophile. Ngiyabonga kakhulu for joining me. Thank you so much you guys for your love and support. Ungakhohlwa ukuthi subscribe mangaba ka subscribe or like a video or you share. So in this video guys, I'm going to talk about Umama uZanele Mbokazi. You guys siye sazo ukuthi ubevalele esibhedlela ngoba egulile laphana esemsakazweni usebenza ka Cause FM. She's a show host, something like that, you guys. She is a legendary show host on Cause FM. And kwathiwa ke uye wagula esohlelweni lakhe during her show waphathwa ke ukugula wasephuthunyiswa esibhedlela into kanjalo. I've done ama videos about Umama uZanele Mbokazi, you guys, ngireporta ngokuhlasela kwakhe ukugula into kanjalo. So sezwe ke kuthiwa uqhubha kahle lapha esibhedlela kodwa kuthiwa utholakala enesifo somdlavuza into kanjalo, you guys. So kune story ngisibonile kodwa kuthiwa ke ngathi umama use discharge something like that. Asibonge kulezo ndaba ke, you guys. So ke lana on this story bakhuluma ngokuthi uye waziphendulela ke odabeni luka Dr. Khehlelezi. You guys, Dr. Khehlelezi I think uye wakhipha is prophet mayelana nokwenzeka lapha no Cause FM. I think ngiye ngathi ngikhuluma ngodaba luka Mama uZanele Mbokazi, ngakhuluma ngendaba yokuthi abalandeli under her post lapha on Facebook. Oh my God, kunabalandeli kade belokhu bethi oh Mama Zanele please be careful, ayibo lapho khosini kade kwenzekani into ekanjalo, you guys. So ke na uDr. Khehlelezi yena kuthiwa ke uye wakhipha his prophet wakhuluma something about that. Angazi ke kushuthi kukhona abantu abayibathumela leso siprofeti basithumela kuMama uZanele Mbokazi esasesibhedlela bathi awuzwe ukuthi uKhehlelezi uthini into kanjalo, you guys. So kuthiwa ke umama sewaziphendulela ke kulelo daba lwaleso siprofeti. So umsunguli wama SABC Crown Gospel Awards uMama uZanele Mbokazi uthi isibonakaliso sika Khehlelezi sishaye phansi ngathi akavumelani naye, something like that, you guys, malana ngabantu abasebenzi abagulayo laphana okhosini allegedly. So ke bathi bona ke umsakazo Cause FM okuvela ukuthi unesifo somdlavuza uZanele Mbokazi useziphendulele isibonakalisweni senyanga yaseThekwini ubhongo lethu Dr. Khehlelezi esasithi kunezidumbe ezimbili ezizophuma kulomsakazi emuva kwesikabheka BK Mchunu. Siyazi ukuthi ubhudu BK Mchunu wadlula emhlabeni naye besebenza lapho Cause something like that, you guys, of which mina ke ngizwa nokungavumelani nalabo ade bethumela uMama uZanele Mbokazi leso siprofeti. Imagine yakho sesibhedlulele empedeni bese kuphuma siprofeti thizeni ngalabo prophet ba online. So bese nithi umuntu egule sesibhedlela bese niyamthumela lo daba ukuthi mamela ukuthi kulo daba olunje ukuthi aluzokwenzeka Cause umuntu ebegule sesibhedlela leso sikhathi. For me I'm like, why couldn't you wait aphume kuqala esibhedlela bese ke ningamtshela, you guys, because musana ukuthusa umuntu egulelele empedeni. But I'm glad because she's a strong mommy, she's a very strong person. Kusho ukuthi uye wathandaza ke na uye waqinela emthandazweni and sizwile ukuthi she is discharged. So angazi ke, you guys. So baye bamthumela kuMama uZanele Mbokazi lelo daba. Uthe baningi abantu abamthumele lona, bamthumela leya video ka Dr. Khehlelezi ekhuluma ngesibonakaliso athi usitshele uNkulunkulu. So uZanele lokhu kuveze okhasini lakhe kwiFacebook uthi kulona uphinde waveza izindaba zokuthi usephumile esibhedlela futhi ubonga yonke imikhuleko ayitholile. So yize ke selude kuhamba olubheke ekutheni ngilulame kodwa siyabonga kakhulu imikhuleko ngibuyile ekhaya, kusho uMama uZanele ekhuluma ke ngokusho Khehlelezi. uZanele uthe konke ukuzwe esesibhedlela leso sibonakaliso siphume ngisesibhedlela mayelana nokuthi uNkulunkulu wathi ngizofa ngalonyaka. Can you imagine laba bamthumelile kodwa isibindi? So lokhu kungikhumbuze uElijah nabaprofeti baseBhali nohlolisisa imimoya njengoba ke ngiphikisana nalesi prophet egameni lika Jesu. uZanele uthe uyindodakazi kaNkulunkulu ngakho usazophila futhi ngeke aze afe ukuthi ngizofakaza ngobuhle bukaNkulunkulu. Kuphetha uZanele okuvele ukuthi uxinwe isifiso somdlavuza ekhuluma ezinkundleni zokuxhumana. uKhehlelezi oke walingisa kuzalo futhi wasakaza na kuyivuma FM uthe uboniswe ngalomshopi ngomgqibelo owedlule ngezithuba zika 23:10 ebusuku ngesikhathi ethandaza
uthe uzwe izwi kaNkulunkulu limtshela ukuthi avule ukhozi ngoba efuna abolofithe ngokhozi. Uthi ngibone ngalonyaka izidumbu ezimbili emsakazweni ngithe uNkulunkulu usekhona oseshonile. Uthe uNkulunkulu batshela ukuthi kusenabanye ababili abazoshona, kukhona lo moya okumele uyothandazela lapho okhozini. Eqhuba uKhehlelezi uthe kuzodingeka abantu ababili bakaShembe abasezayoni, ababili izangoma ezinhlanu nezinyanga ezintathu. Wema labo bantu bahola umthandazo. Uthe wathi umoya oyingcwele kimi uma bekwenzeka labo bantu bekufanele bangene estation bephethe amakhandlela amhlophe. Ngibone amakhandlela amhlophe bengena sengathi bayakhuluma, sengathi kunomuntu abazomlanda ngaphakathi. Kukhona into kufanele iyolanda kabi ewumkhokha phakathi ezindlini zokusakaza. uKhehlelezi uthe kusazogulwa kabi okhozini, kube khona abadlula emhlabeni. Ngibone abantu bephathwa izinyawo, abanye bephathwa izibhobo bephakathi endaweni yokusebenzela. Uthe kufanele kube nempepho eshiswayo ngoba lo msakazo unabantu abadala. Kukhona umsebenzi owadlule emhlabeni owayengeve elithanda ukhozi. Uthe uyafisa ukuya okhozini kodwa uyazi ngeke bamnake ngenxa yempakamo. Hayi angazi you guys, kuningi ke ngiyasizwa leso siprofeti ska baba uDr Khehlelezi you guys. Mina ko bese ngiba nenkinga nalaba bamthumele lolu daba uMama uZanele Mbokazi esasesibhedle. Imagine nje uyagula bese kuza la ama message ukuthi hayi Mama uZanele thandaza ngempela ukuthi kukhona umuntu ozoshona again okhozini after uBK. Babathe kunesiprofeti esithe kukhona umuntu ozoshona. Hayibo umuntu ebelele embhedeni bese uthumela udaba olunjalo igazi. Asithandazeni sithumele umthandazo siqina Mama uZanele qina ne mhlambe esephumile ngoba you know what udaba olunje at least I'm very happy because it's someone strong like uMama uZanele Mbokazi. Imagine kube kuumuntu weak nje yazini ovuma yonke into nje ohambisana yini bese kuza isiprofeti esithi khona umuntu ozochona after BK nje abasebenzi bokhozi kuthiwa bakhona ababili abasazolandela baphatha izibhobo baphatha ilokhu and leyo nto eyamphatha uMama uZanele. Bese wena you receive those news and you send straight to the person ebelele embhedeni ephethwe isibhobo. Andisizwile ukuthi wahlaselwe isibhobo into ekanjalo ka bese nje uthumela lezo ndaba kuloyo muntu owikho ongathandazi kuvele kumshaye kumcindezele avela abengenye into you guys. So you cannot send such information umuntu elele phathekile you guys. But sengiyasho in this case ukuthi at least nguMama uZanele, she's a strong lady, she's a very prayerful woman. Umuntu okholelwa uNkulunkulu. Uye wathi mayezi izindaba wathandaza wathi the devil is a liar. Ngeke kuze kwenzeke kimi ngiyaqina emthandazweni you guys. Ingakho namhlanje sizwile ukuthi uphumile ululeme futhi alright. Sezwa futhi nangofikile emlomo ukuthi hayi angikhulumi ngokuthi usebenza ekhosini, sengikhuluma nje ngabosazi wayabangena esibhedlela baphuma ngomthandazo you guys. Ngokuqinela nje emthandazweni into kanjalo kubalekile ukuqinela emthandazweni. uNkulunkulu ukhona, uNkulunkulu uyaphila you guys. I believe in that. But ngiyabasola abantu abathumelela abantu ama message anjena umuntu elele esibhedlela egula ngoba leyo message izofica umuntu oweak ongathandazi, umuntu okholeka kungavela athi yo vele ngiyashona yabo. So at least sometimes ke nibalindeni baphole inkosi yami baphume nithumele nje umthandazo amazwe nduduzo umthandazo into ekanjalo ngoba lesi prophet lesi siye saya straight kuMama uZanele ebegula. uDr Khehlelezi ethi uthe umoya khona bazoshona. Hayi you guys angazi but at least uMama rubbish is all that. Uthi yena I'm a child of God, mina ngumthandazi ngiyathandaza. The devil is a liar waqina you guys. Iye yamqinisa leyo nto. Asibonge kuleyo ndawo sizwile ukuthi udischarge ke uNkulunkulu mkhulu guys. uNkulunkulu uyaphila. All the best to Mama uZanele. Yeah man, that is the story about her and its prophet ska Dr Khehlelezi. Your thoughts in the comment section. Ubusi like video, subscribe, share, phinde sihlangane njalo odabeni olandelayo. Bye.